Hello ma, belinjani kodwa mfana wami usuku lakho namhlanje esikolweni nifunde nje? Bekumnandi namhlanje besifunda i-cornerstone. We mama mina ngifresha. Yini manje fresh? Yini lokubiza nge-fresh? Bathe labafana ifresha umuntu ohlakaniphile ifresha. Kushuthi nami ngihlakaniphile. Bengiphethe nesikhaftini ecampus. Ama-nucleus. Futhi bengikhere no-R100. Yimina engikheresilwe ma. Hayi right-ke mfana wami nami ngiyajabula uma-right. Wenza inje manje ubhizi kanje manje. Ngisadlala nge-laptop yami. Mangiqeda ngiyalala. Kusasa ngiyavuka ngiye ecampus. Ngizolinda ibhasi ekuseni. Hayi right-ke mfana wami usuyolala kahle yezo. Good night. Uyakuthanda uma yezo. Nami ngiyakuthanda ma. Good night. Kusho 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 njengogogo